umhlangano uyikhetha inkosi enkulu engcwele yasemhlabeni maNazaretha ayibonga inkosi. Oguqile lapha umntwana omncane igama lakhe ubongeka wakwaBhengu ekwenameni ithempeli. Ekhaya kusempangeni lapho ngisuka khona ayibonga inkosi. maNazaretha ngoba bese shilo ubaba uthi isikhathi asisekho ngithanda ukudlula entshumayelweni. maNazaretha kuthiwa ngenye imini wawukhona omunye umndeni. Lo mndeni wawuligcina isabatha. Uyigcina zonke imemezelo kaNkuluNkulu. Uhamba uye esontweni mangabe kuyisabatha. Kepha lo mndeni ingane zazinokusala ekhaya mangabe kuyisabatha zingayizo nesabatheni kuhamba abantu abadala kuphela. maNazaretha kwathi makunjalo kuhamba abantu abadala kuphela ukuya esontweni. Lezi ngane zisale ebeyedwa bekamanzi ebeyedwa ophekayo kodwa kube kuyisabatha. maNazaretha kwakulokwenzeka lokhu njalo nje kuzinangelinye ibuthila ngabazali bami besontweni. Ingane zithi hayi sonilandela enkonzweni yasemini. Kanti bayazi ukuthi benzela ukusala babeka amanzi. Njengoba silapha maNazaretha bakhona abanye abalapha kwethu kodwa bavuke bageza ngamanzi ashisa kodwa bebazi ukuthi isabatha. maNazaretha sathi uShembe singamthanda uShembe asiphi inhliziyo ezimnene simthande ngokweqiniso. maNazaretha kwathi ngelinye ilanga lezi ingane enye yazo yahamba yobeka amanzi eziko. Yathi mayibeka amanzi eziko kuyisabatha abazali bese tempelini. Yaliplaka iketela likagesi yabeka amanzi. Okwenzeka lapho kwaba buhlungu kakhulu ngoba kwazwala iketela sesihlabelela lithi weludla olwezulu ngalwezulu oza ungephule awusenyishile maNazaretha thiwa iketela lokhu lisholelo sileso sihlabelelo. maNazaretha kubalekile ukugcina isabatha. Sathi maNazaretha uShembe ngasikhumbula. maNazaretha leli langa ngoba uyisabatha namhlanje kubhalwe ngisho esihlabelelweni kumthandazo wesabatha ukuthi ligcine nawe nabendlu yakho lingumkhosi kaJehova oyingcwele. Leli langa maNazaretha lokudumisa uJehova kuphela. Sengathi maNazaretha uShembe ubengasikhumbula ngoba imvamisa abantu abangaligcina isabatha kuba yithina kakhulu intsha. Thina intsha namhlanje siligcina isabatha. Bathi noma besiyalela abantu abadala ukuthi isabatha libalekile. Kepha konke lokho sikushaya indiva. Ngakho ke maNazaretha ngathi uShembe ngasikhumbula siligcina isabatha. Simthande maNazaretha uShembe ngokweqiniso ngoba uyasho uShembe esihlabelelweni sakhe u200 ukuthi isabatha libalekile maNazaretha. uShembe wathi mayibhala lesihlabelelo u200 lithi izwi likaSimakade kinina abantu bakhe ningasebenzi ngesabatha nina abantu bakhe. Ngakho ke maNazaretha uyasho uShembe kulesihlabelelo ukuthi singasebenzi ngesabatha ngoba isabatha elokudumisa yena kuphela. Lalelani izwi lakhe elikubantu bonke ligcineni isabatha nina abantu nonke. Odumaza isabatha makafe nokufa. Lalelani bantu bakhe gcinani isabatha. Waphumula umenzi wethu ngalo leli sabatha nathi masiphumule ngalo leli sabatha ukukhomba ukuthi uNkulunkulu maNazaretha wathi seqedile ukwenza izulu nomhlaba seqedile ukwenza konke mase waphumula leli langa namhlanje la ngesabatha. Ngakho ke nathi maNazaretha njengoba silapha sidumiseni igama lakhe kuphela engabikho umuntu ongaligcina isabatha. Inkosi ibusiseni izwi.